Ingabe unaye na lo muntu lapho usebenza khona othanda ukukhulumela izinto zekhampani? Anjalo nje hhayi ukuthi ngumphathi unikwe umsebenzi wokuthi agade ukusetshenziswa kwamathulusi nezinto zekhampani, kodwa nje uhlale anigadile. Angavele aquduleke nje ekuseni angasanikhulumisi ngoba nifake amanzi amaningi egedleleni, nathi maniceda ukwenza itiya namakhofi asala amanzi egedleleni. Angene lapho kuhlala khona wonke umuntu la kusetshenzelwa khona sekathi maye niyawumosha ugesi wekhampani. Angazi mina ukuthi nicabanga ukuthi ugesi uqoshwa phasi na, ngoba ugesi phela lekubiliswe ngawo lamanzi nemanje nenze amakomishi amathathu asele amanzi egedleleni. Benibiliselana amanzi amaningi kangaka? Nibukane nithi hayi phela asikakali ngamakomishi, sivele nje sakala ngamehlo sayitshela ukuthi azophela bese senze amakomishi amathathu etiya. Hayi ukuthi besimosha, hayi no, ngeke phela, ngeke siwathole amabhonasi ngenxa yeni makuphela unyaka. Animosha izinto kanje. Yeyi lo muntu uthanda ukuthethisa wonke umuntu ngezinto zekhampani. Ngithi ungashiya imoto yekhampani, hayi yakhe, imoto ethengwe ngumlungu ukuthi niyisebenzise nonke, uyibeke ngaphandle, iyaduma, uyishiye ngaphandle, ungene ngoba khona okukhohliwe uyolanda isikhafuthini noma uyolanda into ethile phakathi e-ofisini, ushiya imoto iyaduma. Uzathi la uphuma khona athi kudala le moto iduma, kudala iduma le moto, and ubokwazi ngaso sonke isikhathi ukuthi le moto ayihambi ngamanzi futhi ayihambi ngomqhamo. Lento yokuthi nizawudumisa imoto nihambe niyongcebeleka ema-ofisini ayikho right dladla. Ekugcineni angeke ikhampani yenze i-profit ngalama decision eniwenzayo. Awungena nje 15 minutes yonke e-ofisini awucishi ngani imoto. Hawu uzothi hayi bo, bengiyitshela nje ukuthi ngiyolanda isikhafuthini sami engihamba naso njengoba bangithume endaweni enje nanjena. Wabese uyibani uyangikhulumisa, sabese siyakhuluma-ke siyaxoxa, hhayi ukuthi ngiyamosha. Hhayi kodwa nje izinto enizenzayo dladla ziyakhomba ukuthi nina iy'moto zenu aniziphathi ngale ndlela. Lena nje into yenzayo uyenza ngoba wazi ukuthi imali yekhampani. Yebo, kodwa hayi ukuthi ngiyamosha ngamabomu, hayi suka, hayi hamba dladla ngoba manje sesiyaphikisana, ipetroli iyaphela kule moto solo siphikisana, kanti vele bosuvele uyicedile ungcebeleke e-ofisini uyishiyela ngaphandle. Ningafunga nina nithi umsebenzi wakhe ukugada ukusetshenziswa kwamathulusi nezinto zekhampani, kanti hayi nje unjalo nje futhi nje uma kuke kwana imvula ngaphandle ungabona sekunguye obeka amakhabhothi